Sibusise sonke Nkosi mina nabangani bami. Ya, yazi ngisazibuza ukuthi makabhala le ngoma bekacabanga umqondo bokuphi. Yazi, it's so beautiful. It is, eh? It shows humbleness. Humbleness. When you level. Yeah. Yeah, khona abantu. Don't just bless me alone. Yeah, nabantu baseduze kwami ababusiseke. Yes. Ungabi selfish, you know. Humbleness yakhona. It's just on another level. Just on another level. Agasimdonse, welcome back Mlalelo Engaging Life with Sons of Azania, the Soul of Africa. To our social platforms, go straight to Sons of Azania. Our studio line, it's a WhatsApp line. It's 071-166-2586. You can engage with us or to our guests. Or send it on VN. It's 071-166-2586. Also, stream live. www.sonsofazania.co.za TikTok account. Yabangiphoqa abazalwane omlalo Engaging Life. IVN ngiyayithanda Pastor Mbatha. Baba ngathumela iVN. Yeah. Babuze question through a VN. Yeah. Ngiyakuthanda lokho. Yes. Let's get our guest. Greetings leadership. Sanibonani balaleli emakhaya baphathi bami ngiyabingelela egameni lika Jesu. Sanibonani nonke. Siyabingelela and again we welcome you kulo hlelo Engaging Life, also to your TikTok followers. Siyabingelela ngegama lika Mfowethu Jesu Kristu. Amen. Amen Patron. Nali thuba lakho khuluma nomlaleli nomthando lohlelo ku Engaging Life with Sons of Azania kuthi ngubani wakuliphi ibandla sinawo namhlanje emoyeni. Okay, igama lami nguSibusiso ngwakamkhwanazi, ngwale phansi eMtubatuba kwaMshaya la ngivela khona. Abaningi bangazi ngoSibumkhwanazi weMighty Vision osekhonza kodwa manje kuzamculo Church in Christ. Engicabanga ukuthi ke ngiyabonga nje kaqoqa nje ngiqale ngibonge support kakhulu ezawona zonke, ngibonga kulaba futhi abangithandana laba abamanami kuzona zonke izinto engidlula kuzona. Ngiyabonga kakhulu, ngiqale nje ngokubonga before sikhuluma okuningi mphathi wami. Yes hayi ungaqhubeka lokubonga ngoba ilist vela ngeke iphele, nami bengisabonga nje izolo. Yeah mphathi wami, mhlawumbe ukubonga nje kakhulu mphathi wami ukuthi engizama ukuveza ukuthi mphathi wami kusukela manje ngiyabathembisa abazalwane ukuthi ngikuphele lo nyaka singayenza album yabo. Njengoba kube kuyinhloso yami enkulu kube ukubonga ukuthi bahambe nathi noma bahambe nami kulezi zimo noma kulezi lendlela engihamba yayo kamusic ukuzokuthi ukubonga. Kodwa ke ngiphezulu kwayi album ngihlehlisile ukuthi ngiyikhiphe manje ngoba bengifuna ukubakhiphela into nabo abazojabula ngayo, kungathiwa hawu simjabulela kangaka usikhiphe into enje. So ngifuna ukuthi ubona ngiyabathembisa ukuthi angeke ngize ngibalimaze futhi angeke ngibazwise ubuhlungu lokuphila abakutholayo mangisuke ngiculile bazophinde bakuthole futhi noma ngabe nini. Siyajabula ukuzwa lawo magama lawo. No, siyabonga Asibu ukuba no Pastor Chris wakadebeke manje. Ngijabula ke mfethu ukuthi ube khona la kuhlelethu iSonto of Azania Engaging Life. Sidala sithi sizokubisa udala sikubiza namhlanje kufikile ukalelekile unathi la, but I'm so happy ngokuthi you are still a young man. You know what you are doing, umqoqa nje abazalwane ukuthi ba nalokucula nje uqoqa abantu young people ukuthi bahlale nawo bacule. Uyenza kanjani lento yokuhlanganisa abazalwane just to come and sing? Mphathi wami angengiqamba mama ngithi kulula. Kunento ke abantu abaningi noma ama-artist amaningi ayenzayo. Uma kwenzekile wabiza i-cross night noma wabiza ichoir, mhlawumbe kwafika abantu abancane uzazi ukuthi nabantu abaningi ebandleni. Abantu abaningi banalomqondo ukuthi bayidikile into abayenzayo bese bethe abantu abekho serious, angekho serious into esiyenzayo. Abantu ke mphathi wami noma ngabe kuphi abantu abalandelela. Abantu abafani, abantu bahlukile, abanye abantu beze ngenhloso engafani even esontweni. Isikhathi mphathi into
ukuba yizo kodwa wazi into ohlabelela ngaye noma wazi into ohlabelela ngayo ukuthi inkulu kangakanani ngalokho ucabangayo. So ngizama khona eziningi kakhulu ikakhulukazi uma kumele kuyorehezwa kumele kube nama cross night kumele kube nani ziba khona ezimo abanye bakhala ngemali njengoba nje mina cross night umuntu bakho cross night isikhathi sonke kunabantu abasuka eThekwini njengoba mancane nje usuka eThekwini khona basuka eMaritzburg yabo so kufanele abantu besebenzise imali ukusuka lapho beya eMtubatu mina ngihlala eGoli ngizona abantu bayigoli eMtubatu so ukuthi kufanele into esiyithande kuqala before sikhulume ngokuthi into ethi sihlangene siqala siyecula ngoba ungenzeka usuke neculo la ufica abantu abawu20 yabo usuke neculo uthi kumele iculo lenzofeka ngithi ubana kacule vele engafiki lo othi uzocacule but kufanele wena ukwamukela ukuthi uNkulunkulu uthume wena abanye abantu kulento yenzaka abathumanga uthume nje wena wena into kufanele uyenze ukuthi babekezelele uphinde bakhombise ukuthi lendlela kanjalo kanjani. Yazi wena sibo le sound le Pastor Mbatha le azanayo kulomculo wakhe asimele silikhuluma nje iqiniso amazayini wonke it's a different sound, it's a new sound. Angazi ukuthi noma umamele wonke amazayini idala wahlala wamamela ukuthi acula kanjani wathi mina ngizoza ne-angle enje because you are bringing a new sound kuzayini usizwa kanjani ngalokho ukwenza kanjani lokho. Mphathi wami angiqale la mholo wami kunabantu engizobabala la abakhande uSibuka kaMkhwanazi lo awina namhlanje akwengiqale nje ngibale uSifiso Jiyane mhlawumbe abanye bamazi ngeyouth mina umuntu waqala ukungivulisa umlomo ukuthi ngicule bese kuba nomnye umfowethu kuthiwa uMdavuza le emakhaya ukuthiwa ngoba omdala ku Life City abaqala bangivulisa umlomo ukuthi ngicule kodwa ngifuna ukubusho lokhu ukugcwala umlomo ukuthi iMighty Vision and ubaba uMkhwanazi angicela kakhulu ubaba uMkhwanazi ungenze ngaba yilo muntu enguyena namhlanje ubaba uMkhwanazi neMighty Vision bangenze ngaba yilo muntu onguyena and ubaba uMkhwanazi ziningi into angifundise zona mhlawumbe unganotice izinto eziningi engizenzayo iqhamuka from ye one angibusho lokho ucela ubusho nje ngamabomu umfundisile ukuthi kuyini kuba nenkani entweni yakho ungifundisile ukuthi kuyini kuma entweni yakho mawuthe ngiyama la ngiyama mawuthe into uyayenza manje ungifundisile izinto ezothi ukuthi akekho umuntu entweni engiyenzayo omkhulu nalento engiyenzayo kodwa uma sengiyenza into angiyenze ngalendlela engifuna ukuyenza ngalendlela engicabange ngayo and angilikhuluma iqiniso lokuthi ukube mhlawumbe iMighty Vision ayikho ngaba ngikho ngiyalikhuluma loqiniso ukuthi ukube mhlawumbe iMighty Vision ayikho mhlawumbe uSibuka Mkhwanazi lo nguye namhlanje ngaba ngiyena yabona badlala indima enkulu kakhulu ikakhulukazi baba uMkhwanazi kimi udlala indima enkulu kakhulu and ungifundise into eningi ngithe mangicula naye ke bengisuka mina besisuke ebandla lasekhaya ekuthiwa iHoli la naye asuka khona ubaba esifundiswe khona sonke ekhaya umkhulu benebandla egcekeni so sisuke ekhaya sonke kunebandla ekhaya so safunda ukucula lo wamculo wasekuqaleni uma sisuka kulo mculo wasekuqaleni ngase kwayesengithatha ke mina ngihlala naye eMandeni ngaqhubeka ngacula naye ngithe mangihlala naye ngase ke ngithathwa uBhuti Phakamane ngisebenza naye entweni eziningi uBhuti Phakamane wayengimiza ngoBhuti Phakamane ebemdala nami uBhuti Phakamane ukhuliswe ubaba uMkhwanazi ezintweni eziningi nanokufunda ukucula njengami nje nanokufunda ukucula nanonto eziningi nanokumphatha njengomzali nangomkhulisa njengomzali wafundiswa yena so naye wayesefuna ukwehlisela lokho kimi ukuthi abonge ubaba uMkhwanazi ukuthi wake wasizakala naye wabe lo Phakamane awuye ngenxa kababa uMkhwanazi so ngase ngifunda lemqondo wonke kwa music ukuthi okay akungihlanganise into ka music yonke mangithola ulwazi kuBhuti uPhakamane ngithola ulwazi ubaba uMkhwanazi ngase ngihlanganise lolwazi lwaba into eyodwa into angiyithola kubona enkulu kakhulu ukuthi Sibu if usewucabange into iba nenkani entweni yakho bangifundisa lokho ukuthi iba nenkani entweni yakho base ngitshela futhi ukuthi Sibu kodwa yonke into oyenza iba nokukholwa kuyona yabo iba nokukholwa kuyona leyo ke iyona into engiyibambile mphathi wami ukuthi noma ngabe ngidlula yaphi mina noma kuthiwa ngingena yaphi into engiyenzayo ngiyenzela ukuthi ngiyazi ukuthi nokukholwa kuyona ya maningi Pastor Mbatha no uyakhuluma kuyazwakala futhi sa understand na indaba before sizwa kule ngoma elandelayo
we realized and noticed ukuthi uthe mongena kule space okuso mfowethu baningi obavulelile indlela futhi bakulandela not only bathanda umculo but another way uphethe ngakhona musically ngafundiswa into eyi-1 kumkhulu umshengu uprofessor athi you won't be a chorister if you're not disciplined. Yeah, no. You need to be disciplined in order ukuthi ube a chorister so that ukwazi ukulalela ingoma ukuthi thini. Sikhuluma ngezinto ezi-3 notation, diction yakho mele izwakale nama-vowels amagama. So uthatha lezi zinto zoyi-3 diction, ama-vowels ne-notation uletha kule sigqi sesintu. Bese uyenza ngale ndlela oyenza ngayo. Nakho sesiyababona balandela lapho ocenta khona sisemva kwakho. Abubani aba-approach bathini when you get such a warmth invite okanye umuntu athe buthi sibuya ngibusisa but not amlalela ayi usibu ngqo, meaning you are a true testimony and a living legend we current moment yasezayona. Mphathi wami angibeka nje ngithobeka kakhulu kubafowethu bonke futhi ngiyazehlisa kubona bonke ikakhulukazi laba abalandela emva kwami noma laba abafunda entweni engiyenzayo. Into ke mphathi ake ngikubeke lokho, akekho umuntu ongalenza iphutha emhlabeni, akekho umuntu ongangena ekhisini emhlabeni, akekho umuntu ongangena ematsheni eqhuzula amatshe awe aphinda avuka. Kodwa nansi into engeke ngiyenze, yabona nje izolo mphathi wami akangiveze into kancane. Kunomunye umfowethu oculayo olida lento ngicela ukuyiveza, ngeke ngize ngimveze ukuthi ubani. Uyangikhalela ukuthi bafo impilo yami ishona phansi ngokuthi iphezulu kodwa ngiyacula ngiyaziwa ngidumile. Into engimtshela yona ngimtshela indlela esihambayo mfethu inzima ngalokho thina sikucabangayo. And vele kuthina usathane uyena umuntu oqala ofuna ukulwa nathi ngoba lento esiyenzayo into wayeyenza before. So into ke engizama ukuyiveza mphathi ngizama ukuveza ukuthi uma ucula ngabantu khona abantu abangahloniphi kwangempela mabehlangana nawe mphathi wami. Ubone lo muntu indlela akhuluma ngayo nami akangihloniphi. Yabona khona abangibiza ifihlana naye bebekhombana hayi le bhare ecula ingoma ukuthi yabona. So uthola ukuthi wena usunalento yokuthi kufanele ke uthobe noma ngabe kuthiwa kunjalo yabo wehle noma kuthiwa kanjalo ngoba akuwena lento ekuwena abakhuluma ngayo akusiyona le oyiyo wena. Into uNkulunkulu ayibeke kuwe fundisa abantu ukuthi kuyini ukuhamba endleleni noma kuthiwa kunamela. So isizathu mphathi wami akwengiqalela kumnandi ukuthuka kwakho uphambili uthuka abantu abasemva kwakho okokuqala lokho. Kumnandi uthuka abantu abasemva kwakho uphambili bekuthuke ngento abafuna ukuza kuyo nabo. Ngicela ukuphinda mphathi wami uma umuntu esuke ekuthuka ulapha ya ucula noma ukwenza lento oyenzayo afuna ukuya kuyona okusho ukuthi naye uyayithanda lento inkinga yakho ngona yabo. Kulaba mfethu abaculayo lapho sisebenza nabo lapho sisenza nabo esiqhubeka nabo sihamba nabo indlela. Ngifuna ukubatshela lokho ukuthi kubalulekile ukuqala ukuyihlonipha wena before uhlonipha omunye umuntu. Kubalulekile ukuzazi wena njengomculi before uwazi omunye umuntu. Ungabe unephutha mangabe kuthiwa khona umuntu omdala la manje ongathi mina ngaze ngimhloniphe. Ngabe unephutha mangathiwa khona umuntu othile ongathi mina usibakaza ngihloniphe. Mina ngihlonipha umuntu even ngibona ukuthi akusafanelanga ngikwenza. Uze kubuza abantu eceleni sibu why lo muntu qhubeka nokumhlonipha benza kanje kubo kodwa ngihlonipha ngoba ngiyazi ukuthi uNkulunkulu ubekeni kimi. And abafowethu labesicula nabo labafethu abancane abalandela ngemuva abahlezi bebonga sibusibusi siyabonga umnyuzuko wakho omuhle umnyuzuko wakho uright ngifisa befunda into eyi-1 kula lento ke esijwayelekile manje angifuni ukuyigxeka kakhulu nanti sijwayelekile manje ukuthi abanye abafethu bacula kahle mabephuzile hey anginankinga nalokho phinda futhi ingejile iphinda ungayijahi bacula kahle babenzi abafowethu abanalento asebedume ngayo yokuthi bacula kahle uma besuke bephuzile. Leyo nto le angigxeki angifuni uqamba amanga ngifuna futhi ukuthi bexabane nami ngalento engiyishoyo angigxeki utshwala babo kodwa mina uma uzosebenza nami ku rehearsal bayazi nje abafowethu ukusebenza nami uyikhwayeni i-rehearsal kuphi uma usuke uphuzile siyaxabana uma usuke uze notshwala sisho ukuthi wenza into engakanani ukuthi ubani ekhwayeni wenzani siyaxabana vele sizongazwani
so usuka vele azi ekhaya ukuthi vele ngenze ngicule namhlanje angeke ngifuthe namhlanje angeke ngenze ngibheze namhlanje ngoba vele ngiphuzile yabo usuke ekhaya vele kwazi lokho mhlawumbe kuthiwa siyakiphi because uyakwazi lokho ngeke sekwenze not ukuthi ngisuke ngifuna ukuba ngcono ngaye noma ngisuke ngifuna ukuveza ukuba ubungcono ngaye ngisuke ngifuna ukuveza lento ukuthi singakwazi ukwenza okwenza ngaphandle kunankinga kodwa base sifika la sithina sizokhonza musuke usifaka thina entweni yakho obuyenza ngaphandle ngoba nathi asingene entweni yakho yenza ngaphandle so ngizama ukuveza ke mphathi ukuthi ezinye zezinto abanye abantu bazenza zibukeke zizinhle noma zibukeke zingcono noma zibukeke zipholisheka kanti azikho right angifuna ukugxeka into zabantu kodwa into ebalekile mholo ukuqala nje njengathi thina bolida ukuzazi thina noma angathi thina bolida thina abantu abavela phambili ezintweni eziningi esontweni akwesiqale sizazi thina sihloniphe thina before sifune ukuhlonishwa noma kuhlonishwe izayoni ngoba isikhathi esiningi izayoni zilimala kuthina thina abaculi basezayoni noma thina abantu abavelile izayoni uzwe sekuthuka izayoni kangaka nje ngaphandle zilimala kuthina kuqala kuthiwa izayoni babona nje osibanibani bahlala ngengane zabantu babona nje osibanibani bayadaba babona nje izayoni ziyada ungena izayoni kakhulu ungena abaholi kakhulu ezintweni eziningi ngoba kuqala thina abantu abaphambili kube yithina sivela kuleyona so ngizama ukuthi ke mphathi wami kulabo abafowethu ababukela kakhulu kumina ngiyafisa nje uNkulunkulu ngathi ngabasiza kulezi zimo abahlangana nazo kuba bazohlangana vele nezimo ke mphathi izimo bazohlangana bazothuka umuntu obaziyo bethuka umuntu ongabazi bethuka umuntu ongakazi ambone ethi wena ukuthi engakwazi mphathi ezwa ngabantu into athukwe umuntu mina ku Facebook manje ngivula ku Facebook abaningi abantu abangangazi kodwa abangithukana engakaze ngihlangane nabo abangithuka ngenxa ukuthi bezwa ngabanye abantu ukuthi usibunje mhlawumbe usuhlangene nami abantu abahlangana nami mina kunomuntu ade ngithukile mphathi abengiveze lokho nabantu bebengithukile ku Facebook ngiyabazi ngeke ngababona ngahlangana nabo ku event ebeseMpumalanga bangabaholi abanye babo bengithuke ku Facebook bethi ngihlonga ngandlebe bade ngivume manje njoba siphambana nawe nje yes mangihlangana nabo lapha yana ku event sebebona lo sibu ongiuyena sebebona lo sibu nguyena phambi kwabo sebeyaqala bayashintsha ukwenza nokukhuluma sebethe indoda besingakwazi ukuthi nje yabo so omunye umuntu uyayikhuluma into ngoba ibona kude noma eyizwa ngabantu abathile uma esefika duze kwakhe afika athole enye into bese kuba nzima ukukhuluma le nto beyikhuluma so ngiyafuna ukuthi bafundisa labafundi angifuna ukufundisa laba abakhulumayo ngifuna ukufundisa laba abaculayo ukuthi vela abantu bazokhuluma usuku nosuku ungenza into enhle ungenza into eyimbi ungenzani bayohlezi bekukhuluma abantu wena qhubeka wenza into ejabulisa abantu bathi kimi bayaphila ngento engiyenzayo engicabanga ukuthi nabafowethu abalandela mina nabafuna ukucula bazophila izobaphilisa into abayenza ngiyafisa ukuthi mhlokubona imhla ngife kunabantu abaphilisa abantu enhlizweni kungafi kunabantu abafuna ukuduma kuphela bakudume baziwe kodwa bengaphilisi umuntu ngomculo wabo yeah phambi ukuthi sidlale lengoma ngizofunda lemlayezo emibili engenayo uPastor Themkosi Khumalo uthi powerful leadership inamandla lento ekhulumayo indoda impela umholi wakubakhethwa eICJ bakhethwa chosen generation kubaba upresiding uMahlangu bese umfana wakho uqeda ukuthumela manje umlayezo uStrick Jupiter athi evening powerful words big up brother mina as Jupiter I'll say this to you you'll break this year with that new album and I'm excited to react on it and uzo react too and uzo react so mleze sanginilo kamanje please don't forget you can catch brothers Mkhwanazi live khona manje kwi platform yakhe ku TikTok just type in Sbu Mkhwanazi Sbu SBUH Mkhwanazi is live with us like we engaging live ku TikTok account yakhe again we are live we streaming sethu ku Sounds of Azania www.soundsofazania.co.za you can also send your VN okanye call in ku 071 166 2586 sizokhuluma ngale ngoma elandelayo asibheki ibandla I'm happy that you mentioned ubaba Mkhwanazi because we interviewed him last week ukuthi udlala indima enkulu in your life mina specifically ngizobuza ngale ngoma ukuthi what came to mind when you wrote it because siyabona le noma ungakhala kanjani sokhulume ngayo kaningi lezo dlala manje ay inamandla sirixoxe ngayo
ake sini imarket bese silandela ngengoma ethi uyasondla. Welcome back to Engaging Life, where life matters, with Sounds of Azania, your favorite online radio station, the soul of Africa. Please do engage with us. Go 071-1662-586. Also stream live www.soundsofazania.co.za. We are live. No brother Usbum Kwanazi, even on his TikTok. Live khona manje, go to his TikTok account. It's Sbu Mkhwanazi, which is SBUH Sbu Mkhwanazi siganye naye bukhoma. My brother, ake nkwale nkosi sike sifundele imlayezo phambi ukuthi singene la. Yeah. Before ngiya kwi VN ngizofunda le message e1 bese singena kule ngoma. From good prophetess Helen. Ati powerful Buddhism. Mina, I'm blessed of your music. More grace, Budwam. The message we are umlaleli nomthando ehlelo le Engaging Life. Mawuzothi asondle umoya. The situation or the environment. I believe khona isimo bokuze and khona into boyinotice because khona ko angitshela isimanga ukuthi umbhalo wengoma ezayo ufana nombhalo wengoma kumaskandi awuyenzi into ebhedayo phambi kombhalo kwamaskandi ngoba uzobhala ngawe acule ngawe. So umbhalo wengoma ezayo ubhala ngesimo asibonayo nesizeka within ebandleni kaNkulunkulu. Akuhambe nathi uyasondla asondle umoya. Mphathi wami asondla umoya ake ngiqale kanje uma sithi asondla umoya kuba nesikhathi la mphathi wami engingadlula khona ingane emhlabeni ingane yami obuhle ngadlula yena emhlabeni angifuni uqamba amanga angisho ukuthi ezinye ingane zami ngiyithanda but uthando lwale yangane beseduze kakhulu kwami. Into eyenzeka mphathi ngalimala kakhulu njalo uma kusondela bekuthi njalo uma kusondela isikhathi la engamthola khona ngaso bekuba buhlungu kimi yabo. So naze ke sometimes into kufanele umuntu ayifunde kufanele akufunde ukuthi before uxolela sonke isimo esikhona kufanele uyixolele wena kuqala and ube futhi ukuthi uNkulunkulu noma bekuthiwa kunezimo. So ingoma zami eziningi ikakhulukazi nje letha sondla umoya ngangibona ukuthi noma ngabe kuthiwa ngitshela bani isimo sami kangakanani ubuhlungu bami ngitshela ukuthi ngitshela bani ngeke aze ba-understand njengami mina engibuzwayo. So vele ngakabuzwa ubuhlungu engibuzwayo. So kufanele mina kuqala ngiphole mina before ngidlulisele i-message kwabanye abantu. So mangiqala ngoma ngayiqala kuleso simo mphathi ngikwase kuhamba isikhathi ke ngase ngibona nasesontweni ke kugcwele kakhulu lento angingasho umdlalo lento ukuthi siye esontweni ngokujwayela singaye esontweni ngokukhonza. So uma sithi ivangeli lakudala sisafana nevangeli lamanje okusho ukuthi leyo nto isho ukuthi manje sekuvumeleka noma ngabe yini esontweni kanti kudala omkhulu bekuthela ngamanzi bekushaye bekubhonye bengathi bakhipha amadimoni vele bakushaya bakushaya ngoba nami ngingashaya yo. So bengathi ukuthi bakhipha amadimoni ngathi vele bakushaya bakuthela ukuthi lento yenza abayifuni. So ke mphathi wami ezinye most ingoma engibhalayo ngibhala phezulu kwezimo engingadlula kuzona. Ngibhala phezulu kwezimo engibhekene nazo. Abanye abantu bake bethi sibuke wena ubhala ingoma edabukisayo awusike ngokudabukisa nani mhlawumbe beba u4 abasho lokho bese kuthi aba u200 noma aba u3000 bese bethi sifuthi siyayithanda ingoma zabo yabo. Ngibone vele ukuthi inhloso enkulu ukuthi balimaze lento engiyenzana lento engizama ukuyenza kubantu yabona. So ke kuna ingoma nje mphathi akungiveze lokho. Kune comment eke yavela masonto nadlule uFacebook wami ethi buyele my TV vision ekhaya lakho beyobhalela ingoma yeBhayibheli
ngoba ngathi azikuphelele ingoma zeBhayibheli yabo ngase ngithi ayi ngoba mina but sometimes izinto ngizenza ngama comment abantu ngase ngithi ngoba ke umfowethu uyakhalaza unokwakhe na ukukhala nakho ngase ngimbhalele nje ngeBhayibheli izovela futhi kwi-album engiyenzile nalokuthi ziningi ingoma zeBhayibheli ngingayibhala nengoma engiyibhalayo ngalokuthi iBhayibheli ngiyaunderstand ngiyazazi ngoba ngiyibhala ingoma ngeBhayibheli so uma ngisuke ngingabhali ngeBhayibheli hayi ngoba ngisuke ngiphelele ulayini yabo ingoba ngisuke ngazi abantu abangithandayo abantu abanganela abathanda yabo ngizama ukuveza lokho mphathi wami ukuthi ingoma leya uthi asondla umoya ingoma mphathi engayicabanga nginezimo engangibhekene nazo inkinga engangihlangabezana nazo leso sikhathi ngase ngithi akubhale le ngoma emva kwaleyo ngoma leyo kuba kwalo album masibuye album elandelayo ngase ngithi uyasondla sigcine umalusi siyamazi yabona ngakwenza lokho mphathi ngenzela ukuthi kuleya message ngithi asondla umoya base sidlulileke ezintweni zonke sihlangabezana nazo kodwa sikhumbule ukuthi yena uyasondla asigcine ungumalusi futhi siyamazi yazi it's a pity le izobanjwa uPastor oChris ake siye kuyo ngicela ukuyizwa mina le ngoma I think I dozed off emotweni ngangina uPastor Chris sicela ukuhlukana ngisemotweni nambe khona you know magu public space I think you can relate ngalokho magu public space there's a certain character kumele njalo uba kuyo like they need to see nje usmile nanani abazi ukuthi zakhaqa abazi ukuthi zakushaya then ngisemotweni kwafika lo munye kwafika that moment yabo kuthi kahle because the more ukhumbula ukuthi the more uyaphezulu kanye usucceed empilweni baningi nobanyathela amakhona not ngoba ubanyathela because of umona because of bafisa ukuthi lento iphethe ngabe yabo so ngisemotweni ngiyayizwa le ngoma yey makumancane bakazothi siyahamba ngokukhona siyalizwa yize like that voice kodwa athingaye kakhulu ake siyeni kuyo le ngoma le sithakaseleni mlalelo engaging life Sons of Azania sino brothers Mkhwanazi hey yazini engage with us 071 1662586 TikTok account siyatholakala it's engaging life usearch use usithola lapho YouTube Mozani Music siyatholakala nalapho yeah yobashilo nje ukuthi uzonqoluyeza ezine album yes ake sithakaseleni ngoma elandelayo uthi uyasondla brothers if we life matters we Sounds of Azania the soul of Africa engage with us go 071 1662586 you can also stream live go www.soundsofazania.co.za you can also catch us with TikTok account which is Engaging Life YouTube channel More Zion Music brothers Wu uyasondla uyasondla asigcine I don't know what you mean I'm still saying it sound lengoma ngiyayazi yeah kodwa njobe icula uye ngajenye ingoma le it's the sound of the music osanayo your alto yakho you feel like it's a tenor alto and then lapha ku bass the delay note ku bass the way but delay ama note abo mabangena your bass bese wena ke lapha uwezinto zakho nje how do you arrange such things uzenza kanjani lezi zinto mphathi wami akungigalela ukuthi angikhohliwe ukuthi bakhona abantu abadala abalalela music lo siwenza ngezayona angikhohliwe futhi ukuthi bakhona abantu abasha abalalela music esiwenza ngezayona so akekho kufanele asale emuva kulo music esiwenza akekho kufanele ayithole engasawuzwa umusic wakhe wezayona that's why mina ngilalelwa even abantu abangasonto ezayona uStoli bani
ngoba angikhohliwe ukuthi kunabantu abanjalo abangayi-understandi kakhulu ngoba abangayazi lento yenzayo enjani not ukuthi ngangihlulela lento entsha eyenziwa ezayo but ngifisa ukuveza ukuthi angikhohlwanga abantu abadala abakhona ezayona abathanda lo music obuvela ukhona ezayona isizathu senza ukuthi ngingafuni ukushintsha izinto eziningi kakhulu uma ngishintshe kancane ngisuke ngenzela ukuthi ngingafuni ukuthi kube khona abantu abasalayo bengabi nayo into abaphephela kuyo noma into abazothi thina sazi lo music yabo angeke ngize ngisho ukuthi kuzohlezi kuyilwa music kodwa ngeke ngathi noma inezimo bathi bangifonela bathi sibulo ngabe kuthiwa kwenzakalani ungawushintshe lo music bengithi ngizomshintsha music ngenze ngendlela but bathi no ungawushintshe lo music iwona music lo abantu thina abantu abadala esimdingayo mhlambe ake ngiveze kanje lokho okuningi esikwenza sikwenzela udumo kodwa uma sesenzile sisuke sikhiphela i-album sikhiphela abantu angeke uthi ukhiphe i-album ukhiphele isolo lakho kuphela futhi angeke ukhiphe i-album ukhiphele abangani bakho abazothetha isibusi yakubona music wazi kangakanani uzingangana music uyakwazi ukuhlanganisa i-10 uyakwazi i-alto uyakwazi ukushintsha in uyakwazi ukushintsha in but uma usukhipha music ukhiphela abantu even if ungahamba uyo-check-a ko-YouTube ucheck-e upage of music ucheck ukuthi idayisa kangakanani ingoma engeke ngayikhipha idayisa ngendlela yokuthi kwamina ngigcine ngingasazi ukuthi yini le abantu abayithandayo kumina kangaka yabo ngesizathu sokuthi angikhohliwe ukuthi kunabantu abathanda lo music and abawumelayo lo music abamayo wona abanye abantu ukufunda ukwazi ukuthi njengomculo ufunda ukwazi khona abantu abazothi unzima kwa music besho ku Facebook besho ku WhatsApp besho ku book kodwa mase kumele usupportwe abakwazi ukukwenza so ungakhohlwa wena yinto oyizele kwa music and ungakhohlwa ukuthi isizathu sokuthi kwa music ube senza yona isiphi awangiveze lokho into eyenza ukuthi mina ade ngifonela ubaba uGama mhlawumbe emasonto adlule esengakhipha i-album ubaba uGama i-album yakhe imnandi ngiyabonga kakhulu umsebenzi wakho muhle kakhulu mfana wathi nje mfana wami ngilindele i-album yakho so okusho ukuthi abantu abadala ikhona abayibonayo kimi ekufanele ngingayishintshi angisho ukuthi abantu abasha ngizobanikeza into abayidinga but asingakhohlwa ukuthi phela sihamba nabanye abantu uma usukuhamba nabantu abadala ubabambe ngesandla ungakhohlwa abantu abadala bahamba ngobhoko ufuna uhambe nabo kancane kanti ufike la ufuna ukuya khona so mina inhloso yami enkulu molo wami ukuthi mangenza umusic angingakhohlwa abantu ukuthi kunabantu abadala phinde ngingakhohlwa futhi kunabantu abalimele emoyeni uma ngibhala into ayilimazi mina ngedwa isimo engidlule kusona mina akudlulanga mina ngedwa kuso njengoba mina ngumculi uNkulunkulu kwezinye izimo ngidlulisa ngamabomu ukuthi angifundise abantu ukuthi lezi izimo kuyadluleka kuzona ngoba bekuthule ngingana so njengoba ngisuke ngenza phezu kwento ethi angifundise laba abahamba kulomgwaqo engihamba kuwo ukuthi kuyahambeka noma ngabe kuthiwa kunzima kangakanani mphathi wami. Yeah, there's two questions quickly, Pastor Mbata. Ngizowabuza vele bese yena uzowaphendula. Yabo ngoba ngibona isikhathi, yabo. First question i-email la ukuthi njengoba ukukhuluma I can see ubuholi kuwe. You know, the type of a leader you are. Now, ezayon ikhona lo mkhuba, ngeke ngithi umkhuba kodwa ke ngiyibona iyenzeka ukuthi abantu bafaka bakhololo bangadeserve, uyabo? And wena uhola abantu angibona ngifaka ukhololo sekubheka mina anguboni ukhololo ebuhola abantu directly, which actually means you deserve ukufaka ukhololo kodwa awufakile. Angazi yini eyenza ukuthi ungakwenzi lokho or yini bangakwenzi abafundisi ukuthi ngoba phela nakho uphethe abantu, why ungabi nesymbol yokuveza ukuthi uphethe abantu, yebo? Why ufuna ukuphatha abantu ufake nje ihembe nje njengabonke abazalwane ufane nabo, yet you qualify to be a leader? First question. Second question, you notice in the Pastor Mbata YouTube ngale ngoba sicale ngayo iqiniso lithi beka emlindelweni wasekhaya, iqiniso lapho kodwa khona yenzayo lapha makacetha ukucula bathi ke na we want more basho nje
waqoqa ikhwaya yakhe wathi sambe. Why do that? Yini ufunde phi lo mkhuba yokuhlonipha kangaka? Sifuna uku-understand because amaZayoni amaningi they need to capture these things. It's not ukuthi yinto oyenze wayiplan. I don't think you've planned that. Yini ezokuthi yazi yaqoqeka ikhwaya uvele wabiza song esandla baqoqeka then they went out. Those two questions. Mphathi wami ngicela ukuqala ngalo kuqala kaKholono mphathi wami. Even angazi ngizoyibeka kanjani mphathi kodwa mhlawumbe abantu babona ngendlela ukuthi sekufanele ngibe kuleyo position mphathi. But mina njengosibuka kaMkhwanazi khona nje siswa amabhalalo antu wami khona la ku live ngiyabona uthi uyakubalekela kade lebe ngihupha even nama branch la eGoli ngikhonza nala branch la eGoli ngikhonza kuwona bayazi bake baqala bathi bahlangana ngalento ukuthi kufanele ngiphathise isonto budget ngiphathise isonto ngikholwa budget ngifuna leli sonto ke manje ngingabe ngoba ngihlala phansi ngoba ezinye zezinto mphathi wami mhlawumbe mina kungiyibeka nje kune process engizafuna ukuyihamba ngokuqala ikakhulukazi yokuya kubaholi abaphezulu ngokubuza ngiyofunda indlela kufanele ngiyihambe yobuholi ngoba ngingaba umholi kubantu abasuke bekhona njengamanje phathi kube namaphutha engiwenzayo endleleni and mase ngiwenza endleleni sekungisengihola sengiphambili angisakuyeleke emuva mphathi kunezinto esingena kuzona yabo nje ifana lento efana nokugana mphathi uma usuganiwe bake bethi akusabuyeleke emuva. Yes. So kunezinto engingakwazi ukungena kuzona ngenxa yokuthi ngibona ukuthi manje abantu bangakanani abangilandelana nanokuthi bangakanani abantu abangithandayo bese ngithi cha lento ngiyayenza manje kunezinto engizozenza ngesikhathi mphathi kufanele ngizenze ngaso. Kodwa ke ngicabanga ukuthi mphathi njengomholi wami wena sazohlala phansi nawe ungifundise ezinye indlela zokuphila ngoba zikhona izinto engifisa kuba bona baphambi kwami ukuthi bangifundise zona before ngifike kuKholono. Bese ngiza kule yomculo mphathi. Inkonzo lesasiya kuyona mphathi isasisiningi inkonzo engijwayele ukuyihamba noma ngingahle ngijwayele ukuyihamba esengeke ngayihamba kanjalo mphathi inkonzo enisuke ngazo sizigcwele kakhulu. So uma ngizoya inkonzo egcwele ngiba ngicula ingoma engazi le ngoma ngiyocula le ngoma ngiyaphuma ngiyahamba. Even if bengacela enye ingoma ngaphezulu kwale ngizocula le ngoma ngiphume ngihambe. Zikhona ingoma mphathi nginazo. Ikhona lo mholi wami la kwabhala umholi wami la wathi amabhele ehlane kunengoma ethi amabhele ehlane uthi kade ngangizela izimpi kade ngilwa namabhuku esehlane yabona leyo ngoma leyo ingoma engiyazi ukuthi ihit kakhulu eZayoni engingayicula futhi phambi kwabantu bayithanda kodwa ngidecide ukuthi ezinye zeingoma angingayivezi manje phambi kwabantu yabona. So ziningi mphathi ingoma esingakhuluma ngazo nengingayiveza manje esingathi masiveza manje bethi abantu eyibona umuntu ibekile izingoma. Kodwa ke ngizama ukuveza lento mphathi ukuthi mangisuke ngiye enkonzweni ngiya-understand le nkonzo mangisuke ngiyethi ngiye-believers ngiyokhoza believers suke ngazi leyo nkonzo le igcwele uma igcwele leyo nkonzo suke ngazi isikhathi sami singakanani ngoba wena njengomculi ufunda ukuthi ungagcini ake ngibeka nje uma singabaculi baseZayoni asiphumeni siyofunda kwezinye indawo ukuthi kwenziwa kanjani ukucula. Understand isikhathi uma kumele ube no 4 minutes noma no 3 minutes entweni osukuyenza zikalele nasikhathi le 3 minutes wami phelile angenze lento ngiqede ngiphume ngihambe ngishiya abantu besathanda next time babe ngibona bethi siphuthe siphinde usiculele ungacula undendende itende engaka abantu baningi bafuna ukufaka abanye abantu eminyango uma sekuvulwe elinye ibandla selingena eminyango bese ngazuthi leli bandla wena lihloniphi kanti sebevuliliwe vele ukuthi abangene bezonikela nabo isikhathi sakho sesiside. Angifuni ukuba ukuthi mhlawumbe ngithi ngiyabathetha benzeni but asifundeni thina abantu abaculayo ukuthi masisuke seyinkonzweni egcwele asiyeni sazi ukuthi siyokwenza 1 2 3 siyofuna ngalo umnikelo kahle kahle kufunekala ingoma. So uma usufuna lezi kuzi2 uma umnikelo wakho ubona ukuthi umnikelo wakho sebeqedile abantu ukuthatha umnikelo usuphelile phuma phela kungena abanye abantu becule emva kwakho ungafuni usikhiphele iCD estage so bese ibilalele iCD yakho angisho kabi
kodwa nje ungasikhipheli album estage sithi siyadinga imali kuyashadwa bese ke phuma ke ungena abanye abantu basele beqhubeka beya phambili. Yeah. Cha uchaza kahle wona Pastor Mbatha ukuthi dedela abanye. Ayi futhi ngiyafisa ukuthi ngabe bayakuzwa abaningi because bayeshaya iCD abantu emlindelweni. Ngiyabona nesikhathi sizilokhu siyashwabana no life yozaphela. 2 questions nami phambi ukuthi ngidedela. Mancane ubalekile besakhuluma ngale ngoma. Kunalethi izinyembezi okanye naloqeda ukusho ukuthi amabhele ehlanu. I think ukhula on your hand uyamgruma uza naye and undlala itrail eyoba yebandla. That formality ne-style os-introduce kuye, like thatheni, and did she understand? Because I know uculisa umntana omncane futhi wasendlini kuba inkinga ngoba uba stubborn nanani, but the discipline special manje, the discipline and order anayo iyamangasa. Mphathi wami angisho kanje uma ncane ingane nje encane usisi wami omncane uzalwa ubaba uNene nomama uNene lapha eClarota eThekwini. Into ke engingayisho ukuthi uyazazi ke mphathi ingane njengengane zonke njengathi sonke nje basizingane nje. Uma usebenza nomuntu kufanele hleze uthetha. Kufanele hleze uthetha uqinisa ubuso nala ngingafanele uqinisa ubuso khona. Kufanele uhlezi umuntu ujikisa umkhombisa ukuthi indlela esisebenza yipi. Sometimes ukefike mhlawumbe njengengane ke ukefike la zofika kuphelwe khona abantu baningi bayamjabulela akhohlwe into azoyenza manje la agcine sehambe seshutha ehamba nabangani bakhe sekuyabo angisamtholi ke la fana ngisebenza ngisamtholi. So ngiphoqa ukuthi ngigcine ngithetha kodwa ke into ke engithanda ngaye ukuthi usakwazi ukungihlonipha mangisuke ngithetha. Usakwazi ukungithobela uma ngisuke ngithetha futhi ngicabanga ukuthi lokhu kuyamsiza ukuthi aqhubekele phambili. Njengosisi futhi usisi uzama naye engamthola samthola empangeni. Xa esamthola empuba kwathi sahlala naye empangeni basiqala ukuhamba naye komunye umncwabo. Usisi uzama naye bangabantu abangazi ukuthi ngase ngithetha ngiyathetha. Mase sikhwaya mphathi ngithetha kuze kubonakala ukuthi cha manje sengiyalwa ke manje. Ngoba ngisuke ngifuna lento abangifuna bayikhiphe ngicabanga ukuthi usisi uzama imsizile leyo nto ukuthi azafike la khona. Ngicabanga futhi noma kancane izomsiza le ukuthi azafinyelele la afuna ufinyelela khona. Kodwa into ezomsiza kakhulu ukulalela nokwazi ukuthi njengoba ehlabelela ini. Nansi into engicelayo ikakhulukazi kubalandeli. Abangalimazi abaculi esicula nabo ikakhulukazi ngokuba shintsha umqondo nabo batshela izinto ongasizona. Ngokuthi hayi mancane angeke lizele indawo ebandla uma wena ungabe kuba ukho yabo. Sibuke lizele indawo ebandla mangathiwa wena awukho yabo. Kufanele sikufunde nje sikwazi ukuthi lento esiyenza umculo akusho ukuthi mathiwa siyaliyeka isonto likunike izofa. Isonto ngeke lize life losale liqhubeka liba khona kodwa umculo into eyinkinga ngomculo mphathi wami asikusho lokho. Into eyinkinga ngomculo nodumo udumo nomculo kuyaphela bese kusala isonto. Yebo. So mase kusala isonto sekufanele ke manje kusala umzalwane esontweni nathi umculo. So ungaze khohlwa ukuthi mawusuku usesontweni uyini umzalwane. Sinebhadi ke mphathi lokuthi isikhathi samanje emasontweni sithola abalandeli abazalwane. Sinalelo bhadi elikhulu esihlangabezana nalo emasontweni ukuthi angisho ebandleni engikhonza kulona mase emabandleni nje ukuthi sinebhadi lokuthi sinebhadi lokuthi sesithola kakhulu abalandeli. Abanye abantu bangena kwiBhilibhasi ngoba iBhilibhasi siyazi idumile. Abanye abantu bangena kuzamculo makumathi ngoba siyazi my television idumile yabo. So abantu asinalawo mabhadi and le into eyenza ukuthi ubone ukuthi akubona abazalwane ubona ngani
ubona makunezimpi bakwazi ukuyophendula izimpi ko Facebook yes hey kumele sigweme so umbona lapho ukuthi umuntu akuyena umzalwane akuyena umzalwane umlandeli wesonto ngoba ulwela into ongafanele ayilwele into yesonto yohlezi ilwelwa uNkulunkulu into yesonto angeke izilwele umuntu into yesonto yohlezi ilwelwa uNkulunkulu iposition okuyona wena awukho kuyiposition yokufanele ukuthi ulwe wena uyiposition ukuthi ufanele ulwelwe so umuntu okulwela uyedwa uNkulunkulu uNkulunkulu ekubeke kuleyo ndawo uyazi wena yena uzokulwela ngelinye ilanga ngicela ungene lapha mfati ngelinye ilanga kunento encane nje ngifuna ukuyiveza ukuthi ngelinye ilanga uNkulunkulu uyokeveza abantu aveza amahlazo kubantu sikhonza nabo ngenxa yokuthi abayazi abayenza esontweni yabo so ngizama ukuveza iphathi lento ukuthi sinebhadi lokuthola abalandeli kakhulu thina manje ezayona asithola abazalwane uma kungenzeka siyafisa ukuthi abazalwane baguquke mase bengaphakathi sebotholile umculo baguquke mase betholile ukuduma kwesonto bese benza lokho kufanele ngabe bayakwenza hayi yasiqeda yeah sesidla nesikhathi somlalelo kwi song request yazi sisazokudonsa maduze nje sisazokudonsa phambi ukuthi ngidedele nangu uSibu siyamkhipha to his comfort zone simfaka into a media space ufika kanjani kwapho Zayoni ufika kanjani vele lapho because siyasebenzisana nalaba futhi ufika kanjani yabela kuchaza emphathi wami indlela yami yokusebenza inde kakhulu kukho akangiqale kanje izinto eziningi engiyifundile emphathi wami angimfake uvuyo noma elangikhona uvuyo noMpikinini yes angibafake ngoba bangibona ngingoma ngangicula eyithi ngikhohle ingoma eyithi but ngangibhale nabo sisilabo kuthiwa amaqabe twins ingoma yeZayoni eyithi esayithini ngoma sangayirecorda base bengiphushela yona kakhulu kuDumisa TV bangiphushela futhi nabo aphozayona so from lapho sasisakha uzwano nobungani lapho sakha ubungani nozwano sahloniphana from lapho ngaphila njengobhuti wabo ngaphila nobhuti wabo omncane bazi ukuthi umntwana yethu lena kanje bathe nabo sebazi ukuthi uSibusi uhlala eGoli full time abantwana usondele ziningi into besizenza nabo and baningi amakhwaya engiwenze nabo sawa recorder nabo sawaphusha nabo so ukungena kwami vele ku TV ngifakwe ibona even eradioweni ngiphushwe ibona into eningi ngiphushwa ibona and ngiyababonga kakhulu umholi wami ngoba ngizwe isikhathi sakho sesincane ngiyabonga kakhulu kubona baningi abantu engabe ngiyababonga la kodwa ngicela ukubonga kodwa into ekuyangena la kuthiwa ebhale ukuthi usizwe okuyena umuntu lapha kaZamcolo engingathi lela bandla linje kanje kungenxa yakhe lo wamfowethu ngithanda ukuphila nje kwakhe into engenzi ngiphile naye abantu abaningi bayakhuluma abakushoyo but mina ngithanda ukuphila kwakhe ngimbonile la ngithanda ukuphila kwakhe last week besinomncwabo kwamfowethu umfowethu longifuthelayo lo mpofu umthobo ubeshilo lo uma wakhe and ubhuti ubhuti uSizwe wenze into engingacabanga ukuthi bengafanele yenziwe uyena ukhipha amatende wakhipha ama-toilet wenza izinto engicabanga ukuthi kufanele zenziwe uyena njengomholi osekhona ebandleni osiphethe lapha kuZamcolo so lokhu kukhombisa ukuthi nginomholi o-understandayo ukuthi ngaleko kwesonto kukhona impilo and ngiyajabulela kakhulu lokho ukuthi kuba nomholi njengaye ngiyacela ukuthi engagcini kumthobo akwenze ebandleni lokhu ngiyamazi-ke vele ukuthi umuntu ovula izandla kakhulu ebandleni bese ngibonga khona ukuthi sengimbonayo la wabhalisa ubamkhulu umuntu omkhulu kakhulu eqembini le-EFF angiyona i-FF kodwa ungikhonze ngendlela eyisimanga uma kusuke kwenziwa izinto uhlezi uma kusuke kunento yami nje usuhlezi ekhona baningi abantu engibabona laba abakhulu naba ngeke ngize ngithi khona umuntu omkhulu but ngokwey'khundla zabo ngokusebenza ngiyababonga kakhulu uNkulunkulu ababusise bese ngithi-ke abalandeli nabafowethu abathanda umculo engiwenzayo noma umculo waseZayoni ngiyathembisa ukuthi angeke ngize ngibalale and uma kusuke kunephutha la ngisuke ngenze khona iphutha njengomuntu ngiyacela ukuthi bangivise ngendlela ngowabo vele mangisuke ngikhiphela bona ngisuke ngiyikhipheli mina ngowabo mangisuke ngiyoperform ngisuke ngibekumela bona bonke abalaleli bomsakazo siyafisa ukuthi bazi ukuthi lo msakazo ubalulekile kubona njengeZayoni uNkulunkulu azababusise amen amen sisibongile thina sesiqedile Pastor Chris no sibonge kakhulu
ona Pastor Mbatha sibongile nje nawe mfethu ukuthi uvele kodwa siyacabanga ukuthi ke umculo wakho uzotholakala vele kuma platform ajwayelekile abo Spotify and all that sizokwazi ukuthi siwuthamele engaging live sewulendile we have to be the first one played. Yeah, and there's no lonhlanhla yazi lama-album amasha special from last year like afikela kithi iqala nama-interviews afikela kithi iqala wathi ubabugaba akhipha njena kusabo uqala nje nationally ukuba naye emoyeni asithembe angibathembisa abalaleli ukuthi kulokhu angisebenzi ngedwa kule album ukhona usibukele mhlawumbe bayamazi abaningi bamazi ngale ngoma ethi Inyoka. Oh yes. Ngiyayesaba Inyoka ngizobe ngisebenza naye lapha ebandleni sesina ebandleni ngizobe ngisebenza noFundolo. Wow. Ya Yeah. No. Yeah. Ukhathile inetwork ifike la sifike khona bafowethu siyazi ukuthi umsebenzi mningi kufanele siwenze kodwa ke sithembisa nina bafowethu ukuthi sizoyikhipha ini mase sikhiphile futhi imphathi sophinde sibuye sizela ngicabanga ukuthi ngalolu langa sizobe sisiba u3 nabafowethu nabese sizokhuluma ukuthi album seyiphumile seyikhona sebengayithola abantu. Yeah, no, siyabonga baba emsebenzini owenzayo uNkulunkulu sengathi angakubusisa izandla ozobe uphatha ngazo abazalwane ayibusise umsebenzi muhle sawubonga thina kuba nawo namhlanje kwi-Sons of Azania. Siyabonga kakhulu manje. Amen. Qhubekani nithamele lo hlelo la Engaging Life kwi-Sons of Azania sekulelo hoka lama song request. Ake siphume ngayo ingoma ka Brother Sbu. Siyabonga futhi siyabonga kakhulu. Sampula usegment. Yeah, Engaging Life. Yeah, njengoba sikhuluma Mphathwa. qhubeka nababulo bakho ku-YouTube TikTok thina sizoxhumana ke nathi. Okay mphathwa ngiyabonga kakhulu. Sawa. Siyabonga ngolwami. Papa bethu papa yini